esihlawulana ngegama lika Jesu. Amen. Isiwiliwili samaJuda, amaJuda yawilisa, athathu Jesu. Ay. Isiwiliwili, isiwiliwili, ayawilisa, athathu Jesu Kristu, amethele. isiwiliwili, amaJuda yawilisa, athathu Jesu Kristu, amethele. isiwiliwili. Hoibo! Athathu Jesu Kristu, amethele. Isiwiliwili. samaJuda, amaJuda yawilisa, athathu Jesu Kristu, amethele. isiwiliwili. Hoibo! Sabe baba. Sabe baba. Hoibo. Senakan. Samurai. I am not right. Ebeneza. Man. We roll, we patas, we dance, open we dance. We dance, open we dance. We dance, open we dance. Whoa, Shama! Man.
We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll. Uyidonse, uphinde uyidonse. Uyidonse, uphinde uyidonse. Man, buya. Asamba nige. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll. Uyidonse, uyidonse, uphinde uyidonse. Man. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll. Uyidonse, uyidonse, uphinde uyidonse. Uyidonse, uphinde uyidonse. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll. Uyidonse, uyidonse, uphinde uyidonse. Oh, hallelujah! Uphinde uyidonse. Oh, hallelujah! Oh yes, Lord. I'm a hallelujah! Wizulu. Man, mzali, kwahleli madoda. Asithathe-ke ithuba. Akekho manje umuntu ongamukelekile angithi bazali bami. Seniqhawule